Kuyasithokozisa kakhulu, sithokozisa ukuthi sikwazi uku-engage nawe ngodaba lamaphupho. uNkulunkulu akulonde kubusise. Okubalulekile nokufanele ukusubscribe, ukulike, ube yimember ye-channel, ukunikela, ukupha, ukucontributor, ukufona ngendlela efanele, ulandela imigudu efanele. Uma uzofona ungangi-WhatsApp, kuhle kakhulu. Uma ungangi-WhatsAppanga, kuhle kakhulu. Uma ungangi-SMS-anga, kuhle kakhulu. Uma ungifonela ngesikhathi esifanele, hayi ekuseni, hayi ebusuku, yabo. Sibheka la esihle enjela ukuthi uphupha udla umoba. Kubuhlungu kakhulu ukuthi akabingeleli, futhi kubuhlungu kakhulu ukuthi akaceli ezifo ukhuluma nomshini, automated machine or ne-robot asisho njalo. But ke sizophendula kanje. Kuhle kakhulu uma uphupha la umoba ukudla, yabo. Yes, we understand that ukudla esesingi kuyamisana into eyidliso. Hey, uma uphupha udla unedliso, uma uphupha udla uyadliswa. But let's say number one, uma uphupha umoba, sikuthale ngoPaul uhlakhuluma ukudla, lungasho ulindele ukuchuma, lindela ukuchichima kwenhlanhla nesibusiso kuzofika kuwe. Umshomeli 9:7, hamba udle isinkwa sakho ngentokozo, uphuze wayini ngenhliziyo enhle, ngokuba uNkulunkulu usevumile imisebenzi yakho. Number 2, omunye angalibheka kanje, noma komunye kungasho lokhu. Uma uphupha umoba, kungaba uPaul uhluma udla, lungasho isikhathi esimnandi esigcwele injabulo nokunethezeka esizayo ngenxa yokuthola umvuzo wokuyikhandla kwakho. 3, komunye futhi uma uphupha umoba, uPaul uhluma ukudla, olungabuye kusho ulindele ukuthokozela, ngaba uthando, ukuthokomala, ukunethezeka kanye nokunconywa okuzokuthola wena madukuze. Okusho kungenzeka uma kuthi umuntu ongenzeka uthole uthando kumuntu ongumlingani, noma nje kumuntu osuke ephesuwa wena, ungahle uthole ukuthokomala, ngaba ukunethezeka. Mhlawumbe uma ukuthi vele already usebudlelwaneni, noma uzothola amagama amnandi, incomo, ukunconywa, uyabona. Izaga 12:25, ukukhathazeka enhlizweni yomuntu kuyayithobisa, kepha izwi elihle liyathokozisa. 4, komunye-ke uma uphupha umoba, uPaul uhluma ukudla, lungabuye libe seliveza la ukuthi sesisondele isikhathi senhlalakahle, sisondele isikhathi sempilo enhle, futhi ende enenqubekela phambili, enempumelelo, enokuthuthuka kuwena. Kusho ukuthi kungenzeka komunye kungakhomba nje ukuthi mhlawumbe lo muntu loyo kusondela kuyisikhathi senhlalakahle, kusondela kuyisikhathi sempilo enhle, futhi ende kusondela isikhathi senqubekela phambili, isikhathi sentuthuko, isikhathi sokuphumelela emkhakheni wakhe. Umshumayeli 3:13, kepha futhi ukuba abantu bonke badle, baphuze, babone okuhle kuwona wonke umshikashika wabo, kuyisipho sikaNkulunkulu nalokho. Ngomhla ka-7 kuSeptemba kube kungumgqibelo, kunenkonzo yamanzi esiyihlelile nomkhulu Somahashi, izobe ikhona la Goli. Uma unesifiso sokuhambela le nkonzo yamanzi, uyakwazi ukuthi ubhukhe, usebenzisa le namba yami noma usebenzisa inamba kakhulu kaMkhulu Somahashi. Akhona amavidiyo kaMkhulu Somahashi la sikhuluma khona, ungayisebenzisa le namba kaMkhulu Somahashi khona la kwi-channel, ukubhukha your own space ngomhla ka-7. Uma u-around Joburg ufuna ukuthi ube ingxenye yenkonzo yamanzi, ufisa uyosihlambulula, ngabe amathunzi, ngabe ichitho, ngabe uhlambulula idalwa, njalo njalo, ngomhla ka-7 uyabhukha. Imali edingakalayo umnikelo ngango-700, ngo-1500, kanti-ke uyabhukha ngemali ngango-6 clipper to book your space. Kuningi ozobe kutholakala ngomhla ka-7. Akuyona nje inkonzo yamanzi, zikhona newasho ozobe uyithola ezibe zivela khona ngoMkhulu Somahashi. Siyabonga kakhulu, be blessed.